kodwa sikhuluma ngaleli elafela uJesu. Izweni elafela ubani? uJesu wafela ibandla la. Uma elifele emhlabeni kwadingeka ukuthi ngizweni kahle la. Ayisuba na amen isekhona. Athenga abantu abathengele uNkulunkulu. Uma bathenga akabathenganga kumnandi. Uningi okwakwenzeka. NamaJuda ayikhonzela nje izinto zabo. Kunjalo. Kuyezwakala. Ngoba kwale noma ngilalele kahle. Kwale noma sebathi benza umthetho kaMose. Umthetho kaMose ngizweni kahle nisekhona. Amen. Umthetho kaMose awonelutho. Kodwa unegaba ezithile nisekhona. Ongeke uyimele manje. Mangathiwa awukuyele ngeke useze njani? Ngoba isizathu salomthetho kaMose ibe kuhanjwe kungehlalwa ngesontweni. Kwenzwa njani? Futhi kungahanjwe usuku lweviki. 40 years kuhanjwe endle. Uyabona ukuthi ufake nemithetho yakhona. Uze sazi ukuthi emhlabeni kunje. uJesu kuzoyilungisa le ndaba sekukhona lokuthiwa yibandla lakhe elifuze yena elihuye uqobo. Amen. Elipresent izulu lisenyameni. Okufanele ke manje lehluke kuyo yonke lenyakanyaka ekade ikhona isekhona. Amen. Yikho kuSathane ivusa noma yini. Futhi ke uvusa kaSathane noma yini lezinto ezikhona akhomba ukuthi lezi zinto singavela ivele nje usho kwesinenkosi. Asibe khona kodwa akuvele pheleli kaKristu yena. Bakhona basana. Ungakhohlwa phela ukuthi uhlatshwe yedwa. Wabethelwa yedwa. Manje asikho isidingo sokubangiswa la. Ukuthi manje njengoba uKristu ehlatshwe yedwa wabangiswa kufanele kwenziwe lokhu nalokhu uNkulunkulu akhonzwe ngalendlela ezweni. Cha, uye yedwa kufanele avele ngoba ibandla ngelakhe. Amen. Wonderful. Bakhona bazali. Nilalele. Ngicela ukwehlala ngoba ngisazokhuluma ngithethe. Angizokuhlabelela ngizokhuluma. Angifuni ukukhuluma ukuthi uJesu uyabuya mhla ka-22. Ngizokhuluma ngebandla. Ngizokhuluma ngani? Elihleli lihlalela ukuhlwithwa uye. Nilalele bazali. Uyena uzofika thatha ibandla lakhe ahambe nalo. Afike akazulise ezulwini safuna ukuyicacisa uma lihlwitha baba uzolibeka lapha somewhere ngithi uxoxa amacala esiwenzile. Ngiyangizwa uma abanye lithi iBhayibheli bawungena abanuka intuthu abanye abazothola umusa. Balalela basi kube kwembulu izinto kade ukhona zimbulwe 7 years. Uyabona ikhulu libali alembulu uKristu alembulu uKristu alembule abheka amacala nokuthi wakholwa kodwa inyawo zagobeka. Nkosi yami. Kuyezwakala. Wakholwa amehlo akhe ayebuka kude engabuka eduze. Nomlomo wakhe wabamude. Wenza izinto ezingenziwa ngabakholwayo. Kuyezwakala. Amen. Wakholwa abantu wabahlala ebandleni unento eziningi. Waba mubi kunokuthi uveze uKristu. Nkosi yami. elikaKristu ungakhohlwa ukuthi mayeseqedile lokho uzobuya futhi nabo laba. Ngiyangizwa uyobuya nobani labo bantu ke bonke kade nabo labo kuzoqhekezwa itshe lenziwe itafula.
nizweni kwezwe yini lokwehlukanisela izinto ngapha kube abathile ngapha kube abathile. Uma kuqhekezwa leli tafula lalela kahle, yabo leli tafula elenziwe uSimakade letshe lodwa lelo kuhlala kuthiwa yidwala umhlane kaJesu usukela ekushoneni kwelanga kuze kuphume ekushoneni uyoqhekeza umhlaba wenziwe itafula. Niyangizwa lapho kuhlukaniswa ke eceleni sekulungiswa ichibi lomlilo kuze kuthi konke izweni kahle konke okushiwo uMateyu chapter 13 athi inhlazi zizodonswa zobe seyidonselwa ukukhethelwa kulelo chibi lomlilo. Kodwa manje ngakaqhekezeke itafula ngeke kube njalo. Ngilalele sonto, ngiyathanda silungiseke le ndaba yebandla namhlanje sixoxe njengabazalwane kahle. Amen. Insuku zokukhuluma kahle lezi zokuthi ebandleni yini umsebenzi wami. Ungaze uyifaka istress ukuthi ngenxa ukuthi izinto azenzeka ukhe ebandleni. Ukhona nikhona. Amen. Ibandla lisho ukuthi uzoba nento nokube nehelicopter. Lisho ukuthi usemzimbeni kaJesu. Niyangizwa ukuthi ulala ungadlile kodwa usemzimbeni kabani. Ukuthi wena ingane zakho zikuhlubukile zakushiya phansi kwesihlahla kodwa wena usemzimbeni kabani. Nilalele bantu. Izimo esibhekana nazo kulesi sikhashana akuzona ezokuthi senze competition. Ngoba uSimakade usitshele konke. Amen. Nikhona usitshele konke. Asingenise le ndaba ngabaseRoma number 8. Sifunde khona uverse 18 singenisa le ndaba. Romans 8:18. Yebo. Abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezinhlupheko. Awuphinde. Abantwana bakaNkulunkulu hayi abantwana babantu. Abantwana bakabani? Bayaya ebukhosini azongena kodwa bavaya kuphi kuqala? ezinhluphekweni. Bekhosini. Haleluya. Abazukuvaya ehotela nasekuyibhabayi kodwa bawuvaya enhluphekweni okuthiwa yaziwa le nhlupheko ukuthi njani. Nilalele kodwa khona siyaya ebukhosini. Leyo ndaba yebandla hayi umuntu osondayo. Siyami. Babizwe lakho libusise ekuseni egameni likaJesu. Amen. Ngicela uliphinde leli verse ngoba sisazokhuluma la. Abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezinhlupheko. Lalela. Ini bazalwane. Abantwana bakaNkulunkulu asishoni sonke ini. Bawungena kuphi? Bayakungena ebukhosini emva kwani? emva kwezinhlupheko. Abanayo yini uKristu? Angithi kuthiwa abantwana bakhe. Abantwana bakhe la. Manje ifunani inhlupheko kubantwana bakhe? Cha indlela ukufika kini. Njengoba uya ebukhosini nje kunesign ukuthi umntwana kaNkulunkulu khona lapho kufanele avaye khona. Hayi esefile usaphila. Yesu. Niyangizwa? Ungena kulezi inkathazwana naleziya akusiyo indaba yokuthi uyazondwa. Uyaphila kukhomba ukuthi uye ebukhosini. Jesus. Ngegama likaJesu. Amfundele isihloko salapho. Abantwana bakaNkulunkulu bayakungena ebukhosini emva kwezinhlupheko. Funda. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo
bayakwambulwa kithina. Lalela. Angithi ngishilo sizoxoxa. Haleluya. Inhlupheko zesikhathi sanini Samanje. ayilinganiswa nenkazimulo ezayo. Ukhona inkazimulo enjani? Esizokwambulwa. Lapha nje ubona kunalesi sabantwana bakaNkulunkulu. Silungiseliwe umaphu senkazimulo enjani? Kunenkazimulo ezayo. Lenkazimulo ezayo izokwenza umehluko phakathi kwakho nomntwana wakho ozalwa wena manje. Ngiyangizwa ozalwa ubani? Uyofuna ukuthi manje naye ngeke umngenele. Akasenze njani naye? Nalo inhlupheko zimfica yena. Bakhona bazalwane. Siyabona ukuthi noma ushadile la angeke kuze wena nomyeni wakho. Umyeni wakho nigcinana lapha ekamereni kuleya bedroom yakho. La sekufanele umuntu ayiyeke. Futhi asinge sibongo esithile. Siya ngegama lika Jesu. Bakhona bazalwane. Kuleli igama lika Jesu. Linento nomgcobo. Lokuthi bonke abakholwa yini. Uzweni bonke abakholwa kufanele badlule lapho uJesu adlule. Bayangizwa bazalwane. Na uJesu kanjani? Nawe yenze njani? Noma kubuhlungu mbeke ukuthi udlule into ezibhlungu kanjani. Uwasha aqali ngayo. Waqala yena. Wazondwa. Wazondwa wazondwa. Wahlejwa wahlejwa. Wakhonjwa waboshwa. Nawe dlula khona. Uyasokala basana. Lezinto ezifika eqali ngawa umubi. My God. My God. Abenilungise lokho kunye. Ivangeli lamaswiti. My God. My God. Yini lokho kuthiwa yini? Amapizza. Yeah, Alikho. yes. Lamapizza alitholakala. Ipizza yilokho alitholakala. Okhokulethi lokwaziwa zingane. Alikho. Eli original nisekhona. Ilele edlule enhlupheni. Uyazi udlula kamnandi ukhona. Uphela ubuthongo ngo2. Urone ubone sekushaya u5. Uzama uhlanganisa amahlangano. Ungathandazeki futhi. Angithi ngithandazile ngafundiswa. Yini manje inkinga? Usedleleni lapho uJesu wadlula. Balalela bazalwane. La uJesu adlule. Na uzokwenza njani? Angithi uyahlabelela. Uyacula kunjalo. Uthi uma uJesu ebonakala. Na uzokwenza njani? Khuluma nami isukudlala noma isuqinisile. Uthi uma uJesu enjani? Na uzokwenza njani? Uyofana kanjani ungadlulanga lapha ehamba khona? Inhlupheko. Nisalalela. Yonke indaba yakho yokuthi kufanele mayibonakala ufane naye. Kunezinto okufanele zibonakale kuwe. Esibhlungu ezinye. Esinjani? Futhi okubuhlungu kakhulu kunakho konke ngicela ukuthole lokho. Yilokho ukuthi ngizwe kahle. Usobuzo umakhelwane. Olala ungamvusi. Uzobani? Khuluma uzobani? Bathi uNkulunkulu wakho thatha iBhayibheli njalo esontweni. Yini kwehle kanje? Uyabona ke into engafundisekile. Esontweni kuhlale kukhulunywa indaba yokuthi uJesu uyabuya uJesu kunje. Cha, kunento okufanele abazalwane batshelwe yona. Akasho uJesu ukuthi uma ukholwa uya uzokufa.
akashomo uJesu ukuthi mawukholwa uyawuza ukugula, akashomo uma uJesu ukholwa uyawuza ukuhlupheka. Amen. Amen. Mhlawumbe makunjalo awufunda uJohn 11 verse 3. Ngifuna umuzwe kusho yena. Senilele nina nilale kade ningalele ebusuku. Ngibona masentele indaba. Funda verse 3 ka chapter 11. Ngakho-ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, phela lo omthandayo uyagula. Bathini? Nkosi, Lo mthanda unjani? Uthanda uJesu kodwa unjani? Wena kunamba. Bathumela kuye ngqo. Lo njani? Unani? Awufunde. uJesu sekuzwile lokho. Wathi lokhu kugula kusikho kokufa. Oh. Hey. Uthini? Esekuzwile Uthini? lokhu kugula Akusikho kwani? kusikho kokufa. Akagula uLazaro. Kodwa uthi uJesu kunjani lokho? Kathi njengoba sinenkinga nje khona ukuthi sife. Asikuthi mina nginkinga baba. Uvela ngizongidlala. Ay. Amen. Yini angakuviki kodwa? Engithanda. Angiyathanda. Kodwa manje nakho kunjani? Asibhekane nenkinga. Funda kahle. uJesu sekuzwile lokho wathi lokhu kugula akusikho kokufa. Ya. Kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu. Ungenxa yani bazalwane? Isibulo yakhe. Lezi ezisificayo zizovezani? Inkazimulo kaNkulunkulu. Zibhlungu nje Yebo, kodwa yini umsebenzi wazo? uveza inkazimulo. Uyabona ukuthi asifani lezo. Oh, Izinto ezenziwe ezulwini iphumela kithi. oh Jesu. Uvela inkazimulo yakhe. Sanibonani. Uzokela kahle. Njalo siyabona izinto ezibehlelayo kuthiwa ubambe nangamazinyo ekhaya. Ukhale kodwa ngeke ukwenze njani. Bathi abahlala ezulwini uyalento ukukhalisa yikho kufanele ubone kanikazimulo kabantu. Kasinakade. Umemeze ngotshani asekhaya. Madoda ningakholwani kahle ningayenzi lokho niyamezwa. Ngisashumayela. Kunezinto zikaSimakade ezizongena kanzima empilweni yomza. Ayeke konke. Wasala noJesu. Kodwa lezi zinto zamkeleka kanzima. Niyangizwa? Inyama ayivumi. Kunevesi engalithandi kahle silifunda. Ngisafuna njalo ukuthi emva kwenhlupheko Exodus ngifuna simfunda chapter 23. Awuqala ufunde hayi ukuze kuzwakale kahle ukuthi angijahile asile ukugibela ibhanoyi. Qala verse 20 sixoxe kahle uze ngenise kahle le ndaba uzoyizwa lento. Uhlafune mongahlafune uyeke. Exodus 23:20. Yebo uqala lapha. Isithembiso sezwe laseKhanani. Ufuna uphinde yini le? Isithembiso Sezwe lakuphi? sezwe laseKhanani. Angithi uthengise ukuthi uyezulwini. Funda. Bheka ngiyathuma ingelosi phambi kwakho kuba ikulondoloze endleleni. 1 Ikuyise endaweni engiyilungisileyo. 2 Yiqaphele ulalele izwi layo. Ungayiqunuli. Yebo. Lokhu ayikuthethelela iziphambeko zenu. Yebo. Ngoba igama lami likuyo. Yebo.
kepha umulalela nokulalela izwi layo ukwenze konke ngikukhulumayo ngiya kuba isitha sezitha zakho. Uyazizwa nje lezo thembiso? Yes. Umulalela lo engimthume phambi kwakho ukwenze konke akutshela ngiyoba isitha sezitha zikabani Zakho. ufuna uyibambe lena. Ungakhohlwa isihloko phezulu sithi isithembiso sokuhanjwa kuliwa Ekhaya. funda qhubeka. Ngiya kuba isitha sezitha zakho. Ngiphambane nabaphambana nawe. Yebo. Ngoba ingelosi yami izakuhamba phambi kwakho. Nkosi yami. Ibuyise kuwa ama-Amori. Ungakhohlwa kuthiwa isithembiso sokuya ekhaya kodwa manje siyaphi futhi nakuphi? Iwise kuwa ama-Amori namaheti Ya. namaperizi Awu. namakhanani Yebo. namahivi Yebo. namajebusi Nkosi yami. ngiya kubachitha. Lalela kahle. Oh, Ungazona kahle la. Kuthiwa isithembiso esisambisayo siyekhana. amen. Kodwa manje mase sivaka kuma-Amoni, Siyavaya. ama-Heti, amajebusi. Niyayizwa ke? Uyabona ukuthi umoya uyaphela manje. Nendlela ukuhamba ngathi iyancika. Awubuyele emuva makunje. Uphela umudlula kuma-Heti. Amayiva kuningi. Cisha sekunquma ingalo ama-Heti anathi. Uyafika lapho ingalo yisekho. Nabo basazophinda futhi. Amajebusi. Amajebusi kufanele ubuyele emuva. Kodwa ukuthola kuya ekhaya. Funda. Awuyibakhothamele onkulunkulu babo. Ungabakhonzi. Ungenzi njengokwemisebenzi yabo. Kepha wobachitha impela. Ubhidlisa izithombe zabo. Niyakumkhonza uJehova uNkulunkulu wenu abusisa ukudla kwenu namanzi enu. Ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Akuyiba khona ophunzayo noyinyumba ezweni lakini. 1. Ngiyakuliphelelisa inani leinsuku zakho. Usubuya kuma-Heti anithi? Nakuma-Hivi? Yebo phela. Aliphelelisa ungakadluli. Kufanele udlule lapho. Ya. Kuze kuphelelise inani lani. Inani. Ususwe nezifo. Kuyezwakala kaze. Kukhona into ongeke uyithola kungakadluli entweni. Jesu. Funda. Ngiyakuthuma ukwesabeka kwami phambi kwakho. Ngibasanganise bonke abantu ozakufika kubo. Lalela nabathakathi abakuzondayo uzobenze njani? Awusala. Bazokuphumputha ukhona. Oye. Funda. Ngenza ukuba zonke izitha zakho zikuflathele. Ngiyakuthuma iminyovu phambi kwakho. Eyakuxosha amahivi. Lalela nje ukuphila nje. Uthi suzofa. uJehova thume ini? Uyaza ngazi uyazini kube wena uba usekho. Ukhona abantwana befunga ngawe naphakathi kwamabili. Uthi uma beqala bathatha istep athume ini uJehova? Awusiwa amanzi nentambo eyithile namafutha athile iminyovu kaJe echitha izitha zakho. Amen. Bakhona abazalwane njengoba nje uyithuma inyovu yabula. Wabona nje wazi ukuthi uthume emngaki usuku namhlanje usathane beqedile ngawo wathi ngalona lo ngiyaqeda athe ngena amadimoni ahlangana nenyovu
ngiyangizwa ahlangana nani ashaya achitha awureport ukuthi yazi lo mama kungene ngemali sinenkinga yalento angazi ukuthi lesiphasameni iyahlaba yabona into ehlaba idimoni ikhashi oyizwa kahle ukuthi insi funda ngiyakuthuma iminyovu phambi kwakho eyakuxosha amaHivi namakhanani namaheti phambi kwakho angibaxosha phambi kwakho ngomnyaka wonke angikwenze njani angithi njani kuphela lento ehluphayo kodwa bakithi uyathandaza manje kodwa uthi uyabona uJehova ukuthi ngisenkingeni enjani siyabongela kanti uyixosha kanjani Jehova funa izwe libe yihlani izilwane zasendle zikwandele ngiyabaxosha phambi kwakho kancane kancane ukuze wande lalela-ke udlifa lezi lalela lezinto ezikudinyelayo ufanele ikhishwa kanjani sikhuluma ngomzalwane yonke lento ebhekene ayikhishwe uma yu-500 akhishwe 2 ngawukhiphe uthi ukhona ubona ukuthi kwenzekile uyafana usimakade uthemba imnyovu uyikhipha kancane uzile ukudla ugide phansi uthi uJehova lokho ekhiphe kanjani iqhubeka iminyaka hayi ukuthi lento uzoyenza namhla iminyaka izoba njani lokho enze njani uthi lokho kunamazinga athi aseluma kakhulu ukukhishwa usaloku 500 okukuluma ungafi nikhona bazalwane angengibuze bazalwane kunini okukudidinyayo mhlawumbe ngathi ngeke kuzwakala kahle kunini udokotela wathi une-BP kunini ayiphelanga iminyaka ewu-4-5 bathi unani ufile nje angithi bathi amahlala khona kodwa ayiphelile nti Jesu uthi ungajabuli kakhulu ungakhathazeki kakhulu odla kancane mawufaka usawudo omningi uzovuka uyabona ukuthi lento ingozi kahle kahle bathi ivocavoca kodwa ungagijimi kakhulu mawuthi kungahle kwenzeke ukufa nansi inkinga ufanele wenze njani-ke manje athi udokotela ayisivocavoca baba ngezingaphumile uyayizwa lena ufanele ingaphumi yonke ayise ka kuze wande asibheki yini le yangayo ingazimulo kanjani ofanele ibonakale empilweni kaBaba uyabona nje wangubonga yena ngangasazi uzophuma esibhedlela uJehova wangisiza ngiphumile uyezwakala vele ngasifundo kabantu bakhona abazalwane uyabona ngendlela athi sebanixhuma ngayo imishini bese kufaka ube ngiphelile kodwa ngenxa yenkazimulo kabani usimakade ungenzela umusa wayenza kancane bakhona abazalwane nikhona esontweni
Thank you, Father. Hallelujah. Siyayidelele ndawana. Yes. Athi uSimakade sizongena embusweni Hey. emva kwendlu. Angiphinde siyaphi bazalwane. Kodwa emva kwani? Zikaliwe. Labona wonke umuntu la cishe bathatha abaneyinhlupheko ezifanayo. Iningi labo ayifani. Nalo utitinya ngokwakhe nomunye utitinya okwabani. Uzuthi bangcono sibanibani. Ngibona bagqoka kahle baze bafake nezibuko. Bafake nje ungaphezulu kwalento icaba. Niyamizwa. Njoba ifakile lento emphethe ngaphezulu kwayiphi? Hey. Washo uNcomane ihlalele eThekwini. Athi ngibekelela nabafaka izibuko. Sengathi bahlukile kunabanye. Uyesokala. Izimo obhekene asizuphela usingafaka izibuko, ufaka amaphendosi. Ufaka icathulo ezinde idlula idolo lakho. Sona zikhona. Isizathu sabizwe ngomntwana kabani. Unjani? Bakhona abazalwane. Asifunda uJobe 1. Ngifuna sheshe siphuthule la. Sifunda uJobe 1 qala kuyi-1 namabomu. Sanibonani. Sanibonani endlini. Singavala samba ngithi angithi aniyithandi lesikhuluma ngayo. Ungalokothi uthandazela ukuthi inhlupheko ayiphele. Thandazela intando kaje. Dala kuwani phela funda ukugijima. Isimo sikaJobe ukuhlupheka kwakhe Oh, nokubekezela kwakhe. isimo sikabani? SikaJobe Uhlupheka bani? kwakhe, Number 3 yini? bekezela kwakhe. Umzalwane lo Umzalwane. uzomuzwa recommend uJehova. Athi akekho okhonza njengo Hey. kusho uJehova kusho uSathane. uJehova utshela uSathane la emakhaleni. Uthi lo engikhuluma ngaye ukhonza ukudlula bonke abantu emhlabeni. Funda. Kwakukhona umuntu ezweni laseUzi ogama lakhe lalinguJobe. Yebo. Lo muntu wayengenasici elungile. Wenjani? Hey, sici sasingekho Enjani futhi? elungile. 3 Wayemesaba uNkulunkulu, 4 wabalekela okubi. 5 Wazala amadodana ayisikhombisa namadodakazi amathathu. Impahla yakhe yayizimvu eziyizinkulungwane ezisikhombisa namakamela ayizinkulungwane ezintathu namabhanqa angamakhulu ayisihlanu ezinkabi nezibongolo zensikazi ezingamakhulu ayisihlanu nezingceku eziningi kakhulu. Wayemkhulu lo muntu kunabo bonke abantu baseMpumalanga. Osiyami. Amadodana akhe ayihambe enza idili endlini yaleyo naleyo ngosuku lwayo. Ayesethuma ebizo odadewabo abathathu babadle baphuze nawo. Kwathi lapho seyiphelile insuku zedili lawo, uJobe wathuma wangcwelisa. Yeah. Wavuka ekuseni wanikela ngemnikelo yokushiswa njengomumo wawo onke. Ngoba uJobe wathi, mhlawumbe amadodana ami onile amthukile uNkulunkulu ezinhlizweni zabo. Mhlawumbe kanjani amadodana? Enhli. Funda. Wenze njalo uJobe imihla yonke. Akadlulisanga nolondo. Funda. Wathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwabo. Oh.
uJehova wayesethi kuSathane, uvelaphi na? Yebo. Sathane wamphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni nasekuhamba hambeni kuwo. Ngale uyawezwa amazwi kaSathane. Siyawezwa. uJehova uthi uvelaphi? Uvelaphi wena? Uthi uSathane ekuzuleni emhlabeni nasekuhamba hambeni. Ungayikhohlwa le ndawo. Uthi zobe zula nje phinde hamba nakwakho uyadlula. Nakwakho njani? Akanazi isikhathi sokuphumula. Uzula hambe yonke indawo ngesikhashana esincane. Funda. Wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na? Ngoba kakho onjengaye emhlabeni. Ibambe le akekho njani Onjengaye emhlabeni. hayi esontweni elithile. Hey madoda. Funda. Umuntu ongenasici Yebo. nolungileyo obesaba uNkulunkulu Yebo. obalekele kubi. Okay. Uyazi ukuthi amazwi kaJehova Yebo. wadlulisela kusami ukuthi mazi lo ngikhuluma ngayo unje. Nikhona esontweni. Unjani? Funda. Sathane wamphendula uJehova. Ya, ngikande. Wathi uJobe yamesaba uNkulunkulu ngeze na? Ya. Wena umbiyelanga yini yena nendlu yakhe nakho konke okwakhe nxa zonke wakusisa umsebenzi wezandla zakhe na? Ya. Impahla yakhe yandile emhlabeni. Kepha ke welula isandla sakho thinte konke anakho impela uyakuthuka ebusweni bakho. Nangu devil. Hayibo. Funda. Wathi uJehova kuSathane, bheka konke anakho kusesandleni sakho. Hallelujah. Kuphela kuyena uqobo ungabeki isandla sakho. Uthi uyalo uJehova. Lalela. uJehova khona khuluma useceleni. Kana kuJehova. Usesandleni sikabani? Masuzongibangela umsiki. Mina ngikutshelile amaquality akhe. Hawu Jesu. Ngitshela umuntu akekho njengaye emhlabeni. Unjena nje kungenxa ukuthi uyangesaba. Manje wena usuzongitshela indaba yodwa ukuthi manje kunje konke nakho kusesandleni sikabani. Sakho devil. Kona ukuthi wenza. Bona. Hey. Sizwile lapho ukuthi ususa kancane ngicela ubuke le ndaba ukuthi yonke into yiyo Yebo. isesandleni sikadeveli la. uJehova kunezinto ezingeke ayikhuze. Hayibo. Athemba ukhona bakhe kuwe. Ngiyangizwa basa. Kunezinye izinto engekathumela ingelosi. Uzoyeka nje ifike nawe uSathane. Usivumela. Uthola uthemba ubukhona bakho bukubani. My God. Funda. My God. Hayi. My God. Kepha ake welula isandla sakho uthinte konke anakho impela uyakuthuka ebusweni bakho. Wathi uJehova kuSathane, bheka konke anakho kusesandleni sakho. Uphela kuyena uqobo ungabeki isandla sakho. Wayesephuma uSathane ebusweni kaJehova. Wathi ngolunye usuku lapha amadodana akhe namadodakazi akhe edle phuzi wayini endlini yomfowabo izibulo. Wafika isithunywa kuJobe. Awu. Imbongolo zihlabile eceleni kwazo. Awu. Lapha amashebetheleka asithathe. Ingceka zibulele ngosiko lwenkemba. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubekele. Esakhuluma lokho kwafika nomunye. Wathi umlilo kaNkulunkulu uyile ezulwini. Washisa izimvu nezingceku. Wayiqeda. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubekele. Esakhuluma lokho kwafika nomunye. Ngoma. Usekhona umuntu la. Esakhuluma. Usakhuluma lokudedela ngomunye. Ulethe inkinga. Inkinga yangempela le. Ulethani khulumani?
Thathu number 3. Esakhuluma lo kwafika nomunye wathi amakhalede enza amavi amathathu. Ahlasela amakamela wathatha. Azibulala ingcebo usiko lwenkemba. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Esakhuluma lo kwafika nomunye. Wathi amadodana akho namadodakazi akho ayehle phuzi wayini endlini yomfobo izibulo. Bheka kwafika kwadabula ihlanu umoya omkhulu washaya amagumbo manendlu yawa. Phezu kweinsizwa zafa. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. 5 wegigaba. Ngesikhathi esodwa kusili hour. Isekhona nesana. Uthi kusakhuluma lokuqhamuka komuntu. Ngizoletha inkinga. Uthi kusakhuluma lokuqhamuka konjani? Nansi inkinga iqondene nomuntu onjani? Umuntu oyedwa. Sikhuluma ngomzalwane. Ngithi wena uba usekho. Ufile manje. Jesu. Asikuvuma ukuthi awusekho kuya kunjani la. Cabanga lezi ngane 10. Nkosi. Zilandela yonke into ekhona. Sekuphelile konke. Fuyo kwandlu yonke into kuphelile. Nengilalela? Shambuzo. Ukuba usekhona yini wena noma ke ukholule kusekhona na? Uyabona masikhuluma ngomzalwane sikhuluma ngenkinga. Awufundi ukuthi uthini lo mzalwane. Ngicabanga nezihlahla nenhlabathi nakho konke sekubuka uJobe manje. Funda. Wayesasukuma uJobe. Okay. Waklebhula ingubo yakhe. Okay. Waphucula ikhanda lakhe. Wawela emhlabathini. Yebo. Wakhuleka. Wenzani? Wakhuleka. Wena wabusakhuleka kunje? Cha ngiyabuza sikhuluma iqiniso ngabe uzama ukukhuleka kunje? Uhlathi mina ngazi ukuthi ngenzani nginesilingo nje mina ngazi ngempela ngoba nalapha emsebenzini bakhuluma kabi ngami mina ngazi ukuthi ngenze njani namathini nami kaFishade ngwathene ngomgqibela wasela akusika amathini kaFishade. Funda. Wakhuleka wathi ngaphuma ngize sizalweni sikamame ngiyakubuyela khona ngise. uJehova wapha uJehova uthathile. uJehova malibongwe igama likaJehova. uJehova uphila ngithi uya futhi owenzenjani Uthathile. angikwazi ukumphila Alibongwe. alibonge igama likaJehova. Sikhuluma ngomzalwane elithi iBhayibheli abangcwele bayongena ebukhosini bombuso emva kwezinhlupho akudingeki kuphume nelilodwa olimini lukabani kulesi zimo esinjengalesi. Bakhona abazalwane nikhona abangcwele ngeke kusize sithethe uwe nesitulo kodwa lezi zinto mayifika kuwe uwedwa usale nehile eyodwa nje. Etuwe nesitulo usale sodwa sinye sikuwe naso. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Uthi inkolokho uyabona sizama ukuveza abantwana bakabani abazongena ebukhosini emva kwabo. Wena ufani ukuthi kungacabanga ukuthi usele kude nabo. Ungena lapha bahambe Okay. hayi mtshele nje uyabona nje kule generation yamanje Yeah. ukhona abawosaliswa ukuthi ingane yakhe ibheme humu. Angiphindi wathi ingane yakhe isilala lapha uyabona lapha eCrossing yaseSprings naseMpumalanga ilala phansi ibheme humu ilala khona ivuke khona uvela umelo inhliziyo uye kukhona
Jesu. Akuyizo zonke leziyangane lapha niyangizwa. Khona ngoba nakho yiswele. Ezinye kuthestwa abazali. Hey. Angiphinde ezinye kuthestwa ini. Ngikhulekiseni sengikhathele mina kuncane lentife. Usumbulani number 1 wena. Udlula uSathane. Awuthi amen ebawuzwini. Oh Jesus. Lento kuthiwa umzalwane oyongena ebukhosini emva kwenhlupheko. Yinto ephila la emhlabeni. Yinto emukela uJesu kuphi? Yonke into eyenzeka la. Jesus. Lezi zinto engikhuluma ngazo ufazi zenzeke kuwe. Hayi usufile. Hey. Uwadlala izangoma zithi manje uyahlupheka uyagodola lapha eCrystal Park. Sakufaka emgodini ngithi angazi amakhazi afika kanjani ephansi. Azibo bafile lezi zinto engikhuluma. Sifuna abaphilayo. Bakhona abazalwane sifuna banjani? Abantu uJesu inkosi. Sifuna labo. Jesu. Yes. Yes. Yeah, malibonga. Niko. Hallelujah. uJehova uphile. Hey, uthathile. uJehova wenze njani? Uthathile. Alibonge igama likaba. Lakhe. Ya usho inqondo nenhliziyo. Yes. Umzimba uvuka. Yes. Sekufaka bakuthwele kanje. Yes. Cha, vuma ukuthi konke kwenzeke ngawe. Nilalele na. Akwenzeke ngobani? Ami. Mangivume. Hallelujah. Sanibonana endlini. Glory to Jesus. Le ndaba okuthiwa umzalwane kaKristu nisekhona. Into ebiza kakhulu. Iyabiza baba. Into ongesiyo nje into ovela ugagamele nje. Yes. Uma kuthiwa wehlukanisiwe Yes. nalelizwe buka lezinto esikhuluma ukuthi wena njengomzalwane sizokwehlela. Oh, Nkosi. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Siyakwenza njani? Ukwehlela nami. Akekho mayilamula. Akekho maqhamuka thele okunje usho uJehova wathi ukwethembile ngenxa yobuhle bezwi. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Isikhathi lesi sibesigijima. Nisafuna ukusho loku4 okuhamba nalezinto. Nisekhona. Hallelujah. Inkinga yethu esinayo. Sikhohle ukuthi ngenxa yokuthi uKristu wahlupheka ngenxa yobani? Nathi simele ukwenze njani? Uyabona awufunde uchapter 3 uJohane uverse 13 yedwa. Sanibonani. Sanibonani. Sisabuya ngoba seRoma sikakaqedi. Verse 13 ukhona? 3:13. Yeah. Okay. Akakho wenyukele ezulwini kuphela yena owehle ezulwini. Indodana yomuntu. Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane. Yeah. Kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Sesenzekile zonke lezi. Kwenziwe njani? Imele ukuphakanyiswa. Khulumani. Kwenziwe njani? Nasi isimo sinzima. Indodana yenziwe njani? Ayiphakanyiswe. Jesus. Wathi akuzwakali basi. Lesi simo sehlela wena kodwa thatha indodana uyenze njani? Phakamise. Oh yes. Funda no14 wakhona. Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. 1. Ukuba ilona lokholwa yiyo Hawu. abe nokuphila phakathi. Njengoba lezi zinto zingibulala. Angiphakamise yini? Indodana yomuntu Kuze ngibe nani? nokuphila phakathi.
Mangikholwa yiyo. Yeah. Emva kwalemthunje engaka. Kodwa kunokuphila okunjani khona lapha? Phakade. Hey madoda. Sengihlekwe ngabantu kanje. Abantu phela bathanda ukubukisa ngawo. Nikhona kanjani? Ubusa ngobani? Kodwa usunje Kumele ukuphakanyiswa. Hey ngatshela umuntu wetekisi la. Wathi hawu mafunda usunje sihamba ngenyawo. Hamba ulanda inyoka yakho. Le eyakusiza manje ihambile usayihlabeki. Wadinga ukuthi ngayiphendule indaba le. Ngathi ngilapha ngadoza lansizwa. Inyoka nami siyalingana. Inabo ukungcono. Inyoka cha ngisho inyoka yakho. Nayingenisela izinto. Ihambile. Usufana nathi. Wayibiza umunye athi hey ungakhohlwa kuyophela siyofana njengomavuli sesiyafana na lapha esikweleni. My God. Wayibheka ugwayi kufanele umshaye. Madoda. Kufanele uphakamise inyoka. Uyiphakamise injalo. Hallelujah. Uqhamuka omunye ashokunye uphakamise ini. Ndoda. Uqhamuka omunye ashokunye uphakamise ini. Ndoda. Ngoba kekho ukuthi uJesu wenzile. Bavele bathi inyoka injalo. Manje unolala ungadlala. Yekela umuntu akhulume. Yabona kunezinto ezenzeka kuwe kuze abantu babe njani. Basekhona bazalwane. Izimo ke sibhekene njengomsamo. Khona ezinye izimo ezingadinga ukuthi uzoyibulala. Hambi lodwa uphuthu lulodwa lungenafishi. Uludle lunjani? Kuyosuphila. Useyisikhathi ukuthi kuvele inkazimulo kabani? Uyathanda. Amen God. Sizovala. Zokuyeka lokhu kunye nisekhona. Akwenze ukuthi uSathane enze into engabuyi. Ugadla phindele lantu unikwe uJehova ipenalty. Wela uJehova chapter 2. Siyeke lokho ku4 sithathe lokho kaJehova sithandaza. uJobe uyalingwa futhi. Uphinde enze njani? Utshela ubani ukuthi isilingo somzalwane ufika kanye. Awukodwa. Izimo mawusakhona ifike kanye. Azibani ukuthi ngosuku ifika kangaka. uJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe. Eqaleni kuthiwa akekho njengoJehova inhlupheko zakhe nokubekezela kabani. Manje wenziwa kanjani? Aphinde enze njani? Usho ukuthi umsebenzi wakho ubekezele insuku zonke. Funda. Kwathi futhi ngelinye la afika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kwaJehova. NoSathane wafika phakathi kwabo ukuba eme phambi kwaJehova. Yebo. uJehova wathi kuSathane, "Uvelaphi na?" uSathane wamphendula uJehova. Yebo. Wathi kuzuleni emhlabeni nasekuhamba hambeni kuwo. Wayesethi uJehova kuSathane, "Inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na? 1 Ngoba kakho njengaye emhlabeni. Umuntu ongenasici nolungileyo. Yebo. Omesaba uNkulunkulu obalekela okubi. Yebo. Usabambelele epheleleni kwakhe noma umvusela ukumchitha engenacala." Osiyami. Sathane wamphendula uJehova. Unjani uSathane? Uyaphendula. Akatha lokho bemphendula usakhuluma. Uthi uyathandaza athi unamango wenza ukuthi. Uyaphendula. Uthandaza. Athi wakhumbula ukuthi unxaphele bani. Umsebenzi wakho omdala.
bayezwa abazalwane. Amen. Kunento encane ozenza unganakile. Uthi uyaqala baba de baba ngumsindi uyakhumbula ukuthi wenza ukuthi nokuthi. Akakulindi nje usuthi amen bani. Uphendula usazama ukuvula umlomo. Funda. Usathane wamphendula uJehova wathi isikhumba ngesikhumba. Uthini manje? Asithintane. Angithi ubonile ukuthi zonke izinto iqedile. Into esele yini manje? Isikhumba. Kufanele kusebenze isikhumba ngesikhumba. Funda. Yebo konke umuntu anakho uyakunika ngokuphila kwakhe. Kepha ke welula isandla sakho uthinta amathambo akhe nenyama yakhe. Impela uyakuthuka ebusweni bakho. Nkosiyami. uJehova wayesethi kuSathane, bheka usesandleni sakho. Uyambuza ukuthi wenzeni Sathane? Usamtshela ukuthi lokho okufunayo kusesandleni sikaBaba. Esandleni sakho. Bona. Bayezwa bangcwele. Amen. uJehova kafana wawuzothi wenzeni? Yini lo yenze uJehova? Usuyabuya futhi manje? Uyabona wena sufuna. uJehova kayingeni yona. Uthi lento ibuza isesandleni sikaBaba. Gcina ukuphila kwakhe kodwa. Yebo ungakuthinti. Wayesephuma uSathane emsweni kaJehova wamshaya uJobe ngamathumba amabi. Kusukela ematheni onyawo kuze kufike okakayini. Mhlangani bazalwane. Amathumba amabi. Hayi ithumba ini. Amathumba. Usukela kuphi? Enhloko. Usukela phansi kwakhe. Ngaphansi kwamatheni. Ilodwa nje uyalazi. Maye. Mali kwenze njani? Likumisa ngenyama. Manje mayigcwele ikhanda namakhopho onke nengalo nakho konke. Uthi into emnandi le? Ngaphansi kwenyama. Uyabona ukuthi emzalwaneni uficela izinto ezingaka. Yebo. Ushaba kini bokutshela ukuthi yekela lo muntu. Ungamsoli lo mama owangena uSathane. Wathi ngikhathele kuhlala nomuntu onuka kanje. uNkulunkulu wakho ufe manje. Usala mina fa wena. Futhi Wamshaya uJobe ngamathumba amabi. Sukela ematheni onyawo kuze kufike okhakhayini. ya Wathatha udengezi uzozenwaya ngalo. Nkosiyami. Wayehlezi phakathi komlotha. Ya uxoshiwe endlini manje. Sehleli phi? Funda. Wayesethi umkakhe kuye usabambelela kupheleleni kwakho na. Thuka uNkulunkulu ufe. Kepha wathi kuye ukhuluma njengalokho wesifazana oyisule ekhuluma. Siyakwamukela okuhle kuphela uNkulunkulu. Singamukeli nokubi na. Lalela nje. Yebo. Amazwi umuntu kaNkulunkulu. Wazi ngathi uthi ngelinye ilanga wamukela okubi. Hayi kuSathane kuphela. Nakuthe akunike kubo kubaba. Ekuthandwa ingane kabani. Bakhona abazalwane. Haleluya. Funda. Siyakwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu singamukeli nokubi na. Kukho konke lokho uJehova konanga ngomlomo wakhe. Lapha abangani abathathu bakaJobe sebezwe ngakho konke lokho okubi okumehleleyo. Yebo. Bafika kuye bevela kuba yilona lo endaweni yakhe. Ya. NguElifaz umThemani, Ya. noBildad umShuhi, Yebo. noZofar umNahama. Yebo. Bavumelana Bathi ukuba baye bamkhalele, bazombuqa. bamduduze. Bazombuqa. Ngesamfundo 31. Bazomduduza bamtshela ukuthi hayi Jobe evuma izono. Abayazi imfihlo ekhulunywe uSimakade. Ngoba bangani bakho ukhonza nabo. Bazokududuza uthi bebeshe endleleni. Kanti yena ngempela yini ezukuthi? Kanti yini
ehlelwa yilokho. Ngivusa wena ukuthi ungalimali mususwi. Yini kwenzeke kanje kuwe kanje. Khona phela uthandaze nokusukuthandazisa. Inkinga yomunye akakwazi ukuyazi omunye. Bakona basalwana. Funda masinyana amavesi amabili siwele sivale. Lapho bephakamisa behlabo esekude abamazanga. Badazuluka bakhala baklebhula kwabayilona lo ingubo yakhe bafafaza emakhanda abo ngothuli beluphonsa phezulu. Bahlala phansi naye emhlabathini insuku ezisikhombisa nobusuku obuyisikhombisa akukhulumanga umuntu kuye. Ngoba babona ukuthi usizi lwakhe lwalulukhulu kakhulu. Bamba kamphika. 7 days and 7 nights. Abampi. Basho noma yini. Yathula indoda kaJehova. Yathi uJehova uyiso lo uye manje naphakade. Ngoba akwenze kuzobuyisa. Noma ngabe kunje mazi uNkulunkulu emkhona. Bhala ngo chapter 42 kuJobe shesha. Chapter 42. Sivala. Ukuzithoba kukaJobe. Jobe esemphendula uJehova wathi niyazi ukuthi ungenza konke. Alinakuvinjwa icebo lakho. Ngiyazi wena Jehova unjani. Ungenza konke. Ngeke lenziwe njani. Alinakuvinjwa. Alivinjwa icebo lakhe. Hallelujah. Funda. Kuba nosithezi iziluleko engenakwazi na. Ngikhulumile lokho ungakuqondanga. Kunezinto azenze njani? Ayikhulumile. Abantu uqalekisa usuku lwakhe. Yebo. Waqalekisa nokuthi umama wakhe wamzalela. Ibengaqondi bengazi ukuthi uJehova wenzani. Kunento ikhulumayo ukuze kweqe. Kathi usimakade ufuna ukuveza inkazimulo yakhe kuwe. Uze kweqe. Funda. Kuba nosithezi siluleke engenakwazi na. Ngikhulumile lokho ungakuqondanga. Isimangaliso ezinkulu kunami ebengazazi. Yebo. Ake ungizwe khulume mina. Ngiyakubuza wena ungasise. Yebo. Nangizwile ngawe ngokuzwa kweindlebe. Hawu. Kepha manje iso lami liyakubona. Angithani waJehova. Nangizwile ngokuzwa Ubuso wami bani? kweindlebe. Kodwa manje sengibona ubuso lo. Emva kwenhluphe. Jesus. Nikhona bazalwa. Hallelujah. Unezinto zimehlelanga. Ibangeka ngo. Unezinto eziphoqa ukuthi ubone kabuhlungu. Hey. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Oh. You understand us? Ngalokho ngiyasinenga. Ngizisolo thulini nasemlotheni. Nkosi yami. Wathi lapho uJehova esekhulumile lawo mazwi kuJobe. uJehova wathi uElifaz umThemani, intukuthelo yami yavuthela wena nabangani bakho. Ababili ngokuba anikhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Lalelani ke. Ngiyibona ingozi yokuhleka umuntu esendlini kanje. Uhlekise naye ubukise naye. Ukuthi usimakade ushaya kanjani. Ungathi mawumbona umuntu elele phansi. Wena usahamba kahle bese ukhuluma noma kanjani. bakhona bazalwa. Funda. Ngalokho sithatheleni inkunzi ezisikhombisa nenqama ezisikhombisa niye encekwini yami uJobe. Nisinikelele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. uJobe inceku yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angikwenza kini njengobuna benu.
lalela uyamuzwa uJehova uthi uyabona njengamanje angifuni lutho phambi kwenu thathani lokhu nalokhu niye encekwini anithethelele edikusho nami ngizongena lapho kodwa manje sihambela phezulu hlalani nje bakhona abazalo uyabona babekwe into eyodwa uma nivuma uJobe nami ngizolenze njani sengathi ngake ngikhulume ngithi wena utheni nje nama ukuxoxe ukushonje nje ukodwa uthi ngathi ngomavundla ngathi nisekhona mawungakafiki khona kuzofika noma na ufanele ndoda yitekisa nje inyoka ihambile ini yezeni ini yezeni ini yezeni funda wena buyisa uJobe ngithanda abahlobo bakhe abathe emva kwenhlupheko esegule wazwasini beze ngoba sekunokudla kunabantu abayoza mhlawumbe ungcono bawusohluphekile bathi awubheke akasenawo nemali yey'ndwele funda uJobe inceku yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angiyokwenza kini njengobula benu lokho nguningi akhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Yebo. Base behamba uElfazi umThemani noBildad umShuhini noZofara umNahama benza njengokukhuluma kaJehova kubo. uJehova wavuma ke ubuso bukaJobe. Wavuma ini? Ayasanga uJehova akhuluma into abayishoyo. Wathi nina ningabantu nje nikhuluma noma yini ngiyanixolela ngoba nikhuluma into eningayazi. Nitheni lale nomfelokazi nathi nitshontshile nathi nidla izono niyathakala ningizwile yini ngoba mina ningibone senginje kunezinto okufanele ukukhuzwe kuzo uthi ungasheshi ukuvula umlomo ngoba uzalwane wakho ngoba uzothola isijezisi isidingo singekho ngenxa yesikhathi lithi iBhayibheli emva kwalokho uJehova wenza umsebenzi lithi wambuyisa wamenzela into engakazi bekhona uthi watshela umhlaba ukuthi awumlethele imali igolide negolide wasuka nabahlobo bakhe kade bengasakwazi ukuthi bajobe kunjani bazothi sizokhalasela sani hlaleleni baxolele noma bakwenzile benze njani angithi uJehova usekubuyisile wazobuyisa nezingane ezinhle phezulu kwalezifile Amen. bale iBhayibheli In the name of namhlanje umuntu wamkhuluma kabi bheka kahle ukuthi inkosi ngonile Jesus. hayi nindodathi hayi nindodathi hallelujah Oh, hallelujah.